unamanga wena. Unamanga. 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 Unamanga no. Cela ungisepa mntana. Unamanga. Unamanga. Mawumntana bengizama konke kusemandleni. Iphi imizamo iphi? Ibeka la imizamo. Ibeke. Ibeke imizamo. Ngibonile mawumntana ukuthi ukuhamba le ukuze kungisize. Ngcono ngilethe mina uqobo phambi kwengane. Ngoba ingane akumele ikhule ngamazwi babwayo. Ngicela senzeke ingane mawakhe. Ngizothini owami? Ngoba wazi ukuthi ubaba wakhe sewashona. Owami ukhulisa umzimela. Ngoba ingekho lenja lena. Ayishuphi nokuyishupha yonke leminyaka. Ayishuphi nokuthi unengane. Owami wazi umzimela. Hayi wena doti. Uzaqhamuka namhlanje uzongidibhizela. Ubudlelwane ngibona njengamanje ngenxa yakho. Nemsebenzi yakhe engcolile wayenza. Wahamba wayoboshwa. Namhlanje uzothi unengane la. Unengane la wena koqwabe. Awunangane wena. Ngiphithuka. Cela ngiphithuka ngichazele. Cela ngiphithuka mawumntana ngichazele isimo. Ya makomete ngicela sizama ukumlalela sizwe ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Siyafisa ukuthi asichazele kona akunikeze nawe iside lakhe. Mhlambe lento yonke ingalunga, mhlambe ngagcina exoleleka naye. Mzimela mfowethu, khuluma nawe mfowethu. Mawumntanami ngizamile ukufuna lengane. Kodwa ngangakuthola. Ngize ngabhalela abafowethu ukuthi ngicela bengisize, bengifundise wena nomntanami. Bangithembisa ukuthi bazokwazi ukuthi bengitholele wena. Njoba ngilana mawumntanami bengizama amatoho, ngifuna yonke into khona ngikwazi ukuthi mangifika ngibe ubaba oright, ubaba osupportayo engane. Sanibona ababukeli emakhaya. Ngikhuluma noLanga Elihle waKaNdlovu. Nginenkinga lana, ngibhalele iNyoni TV ngaphansi kohlelo kwenzakalani. Obekuyisifiso sami bekukuthola uma umntanami nomntanami la bakhona. Ngase ngicela ukuthi cela bengifundise yena. Ngoba ngahlukana nabo ekuthenini ngigwetshwe eli ngama 2000. Ngagwetshwa, ngahlukana noma yomntanami esakhulelwe. Kwawuboshwa kwami ngathenda lagcina icala lingigojela. Ngahlukana lapho ke noma nganami nomntanami. Bengicela ukuthi abafowethu bengifundise yena, kungayintokozo kumina mangase bemthole. Ngiyabonga. Ayi babukeli, yabona namhlanje ngibhlungu. Namhlanje i-episode engicanga ukuthi ifana nale iyaqala. Bafowethu inkinga indaba yengane. Indaba yengane ifuna engathi singayilungisa kusanesikhathi. Ingane ingazi izikhule izibe ndala. Kuyima uzovela ngoba isindala ukuthi uwena ubaba wayo. Babukele emakhaya angithi nje nginibingelele konke la kufinyelela khona lo mbukiso. Nibingelele umalandela amalanda landelane no. Kodwa uyahlupha abafowethu umzulu kavuka bese uvala sekuvala ngekhanda lamadoda. Abantu etsiba dimagwala ugwajo uyahlupha. Ugwajo uyalova emsebenzini. Kodwa ke abaphathi nabo babuye bemthathe bemfake kwezinye inhlelo nakwezinye indawo ezibehind. Ngithi nje cha babukeli namhlanje sibhalelwe uLanga Elihle Ndlovu. Uthi nje ucela somfunisa uma wengane yakhe. Asebedukelane isikhathi eside emva kokuba lensizwa yayigwetshiwe. Isichazelele ukuthi ayiboshiwe. So ke ukuthi ithe athi mayiphume ejele
kwenzakalani yangabuyela ngani nathi asazi kodwa konke sizokuthola hlala nathi ni subscribe phela lapho niqhubeke ni subscribe nisithi ma likes bese nisithi nje super thanks lapho senithanda babukele emakhaya yithi uwe idatha lakho njalo njalo ngawufakile relax Sebaba mfowethu Koko Koko Yebo sanibona. Yebo njani sisi? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Igama lami nguMalandela. Ngiqhamuka kwiNyoni TV. Inyoni TV. Kuyini lokho? Oh i-YouTube channel. So i-YouTube channel Inyoni kahle Inyoni TV siswami isebenza kanje. Uma kuukuthi mhlambe kukhona ubudlelwane umuntu asuke eke waba kubo mhlambe kunempendulo noma kunembuzo afisa ukuyibuza lo munye nomunye uma engabe suke bengasatholani so uyayibhalela thina seNyoni TV sikwazi ukuthi sibahlanganise sithathe lo muntu ongasamtholi sihambe siyomfunisa lo muntu asuke emdinga ngaloso sikhathi ngicabanga ukuthi kunobudlelwane nawo ke waba kubo kunomuntu okudingayo ofisa ukukhuluma nawo Manje kuleyo nyoni cha abafethu laba no abafethu laba bafethu abasigadayo njengoba sihamba mningi ubugebengu obenzakalayo hayi ukuthi basuke bebhekelele mhlawumbe ukuthi nani nje basigadile umsebenzi nje basihamba ma camera pho awani angithi ngizama ukuchaza seswami ukuthi njengoba ngithi seNyoni TV iNyoni TV i-channel edlala ku YouTube ngeke izikwazi ukuvela ku YouTube kungashothi so siyaxolisa mhlawumbe ngokuthi igcine kuba khona ama camera kushuthayo ngesiba ngaso ukuthi mhlawumbe awukuzwisisisi lokho kodwa nje besacela usinikeze YouTube uze ukuthi sihamba nobani ubani osibhalelile uthi asumfunise bani kanjalo angithi kukwagumede la ekhaya ya ikhona impela so ngicabanga ukuthi size endaweni ekahle kakhulu nginganisiza ngani ke bobhuti cha siswami kunobhuti osibhalele la igama lakho Langelihle angazi noma uyamazi Langelihle yebo hey yalingwa awuthi kusondela kancane hayi ngifikisela ngokushisa nje ungiphathela lelo gama Langelihle yebo yena osibhalelile osithumile la ekhaya hayibo Langelihle waboshwa sajele unithume kanjani ngicabanga ukuthi ingakho ngithi mina sesawusinika ithuba sithi ukuchaza nje kafushane umuntu osibhalelile uLangelihle wakaNdlovu odabeni lokuboshwa nathi ke wasibeka kulona kodwa umuntu ofisa ukukhulumisana nawe
Okay, ungakhuluma bhuti ukuthumeni. Uthe kunengane la ekhaya ayizalayo. Kunengane. Uyayazi leyo ngane. La ishila esiswini. Kuze kube namhlanje. Ngikhuluma ngengane eneminyaka ewu24 uzoqhamuka namhlanje uzothi unengane la kwaGumede la koQwabe. Hey bhuti wamthana uyadlala. Yeah, singicabanga ukuthi wonke umuntu wesilisa uyadinga ukuba ubaba. Naye ngicabanga ukuthi kube ebhlungu kakhulu esichazela nangokuboshwa kwakhe nanoma esephumile izinto ezimenze ukuthi mhlawumbe egcine engabe seduze kwenu. Uyabo? Ngoba uke wabala na ukuthi nendaba yithupha nani wayishawa na ukuthi umsebenzi wengawutholi. So ucela nje ukuthi umnikeze ithuba akhulume abone ingane. Ingane. Hey! Ingane. Mangithi ngiyazi leyo ngane mina. Mhlawumbe angazi seswami bungasidedela singene ngaphakathi. Ukuze mhlawumbe nomakhelwane bakho bengaboni inkinga zakho mhlawumbe nezale ekhaya siyaxolisa kakhulu. Sicela usidedele sisi. Abafethu ukhululeke ngaba banankinga bagade nomsebenzi. Umuntu okhuluma naye mina naye umfowethu makuthi siyamnikeza ithuba lokuthi akhulume nathi. Sidedele sisibami siyacela. Hayi okay, kulungile. Ningangena. Asibini mfowethu. Manje obhuti abahlali phansi. Hayi abahlali phansi uthi ngihlale la. Ngoba Hayi ngingahlala bafethu. ngonile yini kanti? Hayi ungahlala futhi. Hayi noma ngicela singabahlalisi ngoba bagadile kahle basigadela umsebenzi. Angana mhlawumbe ufisa ukubamisa ngaphandle yini sisi. Uthi phela ngazi ukuthi kwenze njani mase singizobona nje. Angikhululekile ke ngasho njalo. Angikhululekile bengizela ngikhuluma ngendaba yesiboshwa usuqhamuka nje nezigora angazi ikona kuyikuphi noma nami sengizoboshwa noma ngizobulawa angazi ukuthi kwenzakalani. Siswami siyaxolisa siyaxolisa nje ngendlela esiqhamuka ngayo kodwa umuntu esihamba nayo ke njengoba ngichazile ukuthi sihamba noLangele Hlendlovu. uLangele Hlendlovu uthi unengane ayizalayo kuwena and uzamile nokuxhumana nawe kwawukuthi wena umuntu oyiqhelelanisa kakhulu naye kanti ukhala ngokuthi ingane njengoba kweyakhe naye udinga ukuthi ebe ubaba enganeni. Into engizoyikhuluma naye wena kuwena ungakhuluma nomuntu owakushiya ukhulelwe wayinyamalala wayikhulisela ingane ungasebenzi unganalutho ubamba uyeka wayibambela ingane ngamazini ungakhuleka wena kube kuhle bemnandi uKhisimusi. Ya seswami ngiyakuzwa nami ngizozifaka nje ecatshulweni zakho nami ngingaba kulesi simo kuso kodwa sikhuluma ngengane la siswami engenababa ekhona ngoba phela sothi ifana ingane engenababa kodwa sikhuluma ngengane engenababa ekhona ubaba wayo. Kungcono ukuthi mhlambe siyamnikeza leli thuba alifunayo lokuthi akhulume nawe akhulume nengane yakhe mhlambe izinto azokunikeza zona ngoba angubudlelwane bena ngibazi ngeke futhi ngingene kubona ukuthi kwathini thina sisiza umuntu oseze kuthina wathi unenkinga so okwethu ukuthi sumhlanganise nalowo muntu anenkinga naye asingene enkingeni thina sihlanganisa abantu abanenkinga ukuthi balungise inkinga. Uphi njengamanje njengoba ethume wena ukhona kephi ngoba ngimboni usemotini ukhona bazomlanda bafowethu uma sivumelana futhi usithembisa ukuthi ngekulo. Ngiyafisa ukumbona. Shuthi singamlanda. Landeni. Umlande. Sacala usivalela amawindi mfowethu.
Hayi izimo ezikanje siswami ziyenzeka nje mfowethu. Ngicabanga ukuthi kuyimpilo le esuke nje kuhamba ubuhlangabezane nayo. Mina ufana nomuntu ongasekho osewashona. Mina nasenganeni sewashona. Ingane yazi ukuthi usashona. Yesisi. Yazi lokho ukuthi sewashona. Angimazi ke loqhamukayo manje. Asukuma mfethu, sukuma. Hayibo. Uyaphila kanti. Uyaphila dot. Cha, hlisa umoya. Uyaphila. Hlisa umoya sisi. Hlisa umoya sisi. Yo. Ngithwalisa kanzima. Ngithwalisa kanzima. Asicela uthula sisi. Hlisa umoya sisi. Yo. Upumkhizi. Izothina enganeni. Ngalitshela ukuthi siwashona. Ngalitshela ukuthi siwashona. Ngizothina enganeni. Ngizothini. Kasakhazi sami. Sesinike ithuba sikhuluma. Awazongenza. Mangithola manje. Wami mntanami, awuzothini. Wami mntanami. Awuzothini mntanami. Awuzothini. Stophuza manje. Stophuza. Awazongenza. Awangifake enkingeni. Wangifake enkingeni. Angizothini ku-owami. Ngizothini. Ngaze ngamqamba u-owami ngoba ngingedwa. Ngathi owami ebuhleni nasebini. Noma ungene futhi, ungene futhi uhlale ngalo. Uhlale ngalo futhi. Noma sihlale eduze kwami ukuze umfethu losishutha ezoshutha kancane. Phuma wena dodi. Phumaphi? Ngimanchaza nomntana. Siyani ma umntana wakho mina. Ubaba umntana mithuna. Akunjalo. Ngiphe ithuba manje, wehlisa umoya. Cela wehlisa umoya mama. Magumede mhlambe ake ngicela simnike ithuba azama ukuphefumula naye. Ngicela simnike ithuba Magumede.
bafowethu. Gatsheni. Ey. Kunzima mfowethu nje ubona. La kimi kuyasinda. Angazi ukuthi okwamanje ngizothini. Kodwa umsebenzi osicele wona ngicabanga ukuthi siwenzile. Sakuthatha sakubeka eduze kwakhe. Ikhona ingane. Ikhona. Iyaphila. Okay. Philo wami. Okay, asiyabonga nje ukuzwa ukuthi iyaphila ingane khona. Ngizothini owami? Ngoba wazi ukuthi ubaba wakhe sewashona. Owami ukhulisa umzimela. Ngoba ingekho lenja lena. Ayishuphi nokuyishupha yonke leminyaka. Ayishuphi nokuthi unengane. Owami wazi umzimela. Hayi wena doti. Uzaqhamuka namhlanje uzongidibhizela. Ubudlelwane ngibona njengamanje ngenxa yakho. Nemsebenzi yakhe engcolile wayenza. Wahamba wayoboshwa. Namhlanje uzothi unengane la. Unengane la wena koqwabe. Awunangane wena. Ngiphi ithuba. Ngiphi ithuba ngichazele. Ngiphi ithuba mama mntana ngichazele isimo. Ya makomenti ngicela sizama ukumlalela sizwe ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Siyafisa ukuthi asichazele kona akunikeze nawe iside lakhe. Mhlambe lento yonke ingalunga, mhlambe ngagcina exoleleka naye. Mzimela mfowethu, khuluma nawe mfowethu. Bamntanami ngizamile ukufuna lengane. Kodwa ngangakuthola. Ngize ngabhalela abafowethu ukuthi ngicela bengisize, bengifundise wena nomntanami. Bangithembisa ukuthi bazokwazi ukuthi bengitholele wena. Njoba ngilana nomntanami bengizama amatoho, ngifuna yonke into khona ngikwazi ukuthi mangifika ngibe ubaba oright, ubaba osupportayo enganeni. Unamanga wena. Unamanga. Unamanga no. Cela ungithemba mntana. Unamanga. Mawumtshela mbe ngizama konke kusemandleni. Iphi imizamo iphi? Beka la imizamo. Ibeke imizamo. Ngibonile mawumntana ukuthi ukuhamba le ukuze kungisize. Ngcono ngilethe mina uqobo phambi kwengane. Ngoba ingane akumele ikhule ngamazi ubaba wakhe. Ngicela senzeke ingane mawakhe. Awema. Ngize la ngoba ngidinga ingane. Ngidinga ukuyenzela zonke izifiso zayo. Ngiyenzele zonke idingo zayo. Ngizothini kowami? Ngizothini Nkosini? Ngizothini kowami? Ngizothini owami? Ngizothini? Hey. Hayi hlisa umoya sis khona sizokwazi ukukhuluma kahle. Ngiyazama kubuhlungu. Awukuvuke ilonda. Iminyaka emingaka. Awu. Khuluma wena nja. Khuluma man. Khuluma. Mawumntanami.
Ngithengelana ngomntana. Awusithenga la. Ukuthi ngilungisela ingane. Ngibe ubaba oqotho enganeni. Emva kwesikhathi sonke lesengisihlale ejele. Bengimdinga, benginikhumbule. Bengifisa ukuba ubaba osupportayo. Kodwa ngenxa yokuthi bengivaleleke etilongweni, ibengekho into ebengayenza. Imake eboya benyathi. Uthi ubadinga ubakhumbula ngaphandle kokubhalela thina boya benyathi. Ubhalela iNyoni TV imiphi imizamo oyenzile esupporta lenkulumo ukuthi ububadinga ubakhumbula. Ngizamile mfowethu no lethi lizo Facebook ubheka ko Facebook ngibazama babheka ko Facebook kodwa ngingabathola mfowethu. Nala kade ehlala khona wahlala khona ngafika khona ngafika wathiwa akasekho. Ngoba ngisengacela nina ukuthi ngicela ningitholela yena ke. Uboshe isikhathi singakanani boya benyathi? 15 years. 15 years. Yeah. Waphuma. Ngaphuma. Wasewenza imizamo yokubathola noma uphume nje? Uphumile ngazama impilo ukuthi la ngibathola khona ngibathole nami ngiyindoda. Okay. Uphumile wafuna ukubathola usuyindoda. Yeah. Shuthi osukwini lokuqala uphumile ungaphandle awuphumanga wacabanga ukuthi kunomuntu wesifazana okhona onengane yami namhlanje ewucabanga ukuthi sikhulile ekufanele ngumthole. Uphume wena wazama ukuhlanganisa impilo. Ngiphume ngazama ukuhlanganisa impilo. Bese ngiyakubona sengikwazi ukuthi ngizobeka isikophe kwetafula. Shuthi nje manje sihlangene impilo zokubafuna. Dakamkhulu ayihlangene kuukuthi ngiyalidinga ithambo lami. Ungcono ngihlupheke nalo. Ngcono ngimazi. Naye amazi baba wakhe. Kusuka uphumile. Mingaki iminyaka mawubala kuza manje? Shuthi ingane mina o 25 shuthi close to 10 years. Yebo kunjalo. Kulo 10 years wena wonke ima ubafuna manje. Mntakamkhulu ingoba kuhlangana. Bengijethi ngizobafuna mase kuhlangene. Kuhlangene manje ngoba usulalanga. Akuhlangene mntanami. Uzanani inozanani. Yinozanayo mntanami. Uzanothanda enganeni yipi yona? Yonke ingane mawakho kodwa iyadinga ukwazi ubaba wayo. Okay, usalapho ngizokubamba kancane ngizobuyela kuwena. Enganeni edinga uthando likaBaba wayo. Magumede. Ngizokhuluma ngomzimela. Ubani umzimela? Ubaba ka owami. Uyena wazi owami ukuthi udlani. Uyena wazi owami ukuthi ugqokani. Uyena wazi owami ukuthi into zesikole yonke into. Owazi uthando likaBaba. Uyena kumzimela. Angimazi lo Ndlovu engizisela naye. Wancwatshwa lo. Ingane wayitshela ukuthi ubaba wayo setafuleni emathuneni. yakhuliswa yenye indoda noma omunye ubaba. Yakhuliswa umzimela ubaba waye emaziyo. Nawe musulokho ngibuza imibuzo eminingi. Ngiyakutshena yakhuliswa umzimela ubaba waye. Okay Magumede. Mhlambe ukuchecka nje kafushane ukuthi umzimela usebe nesikhathi esingakanani enganeni. Ubamsane nayo yayi neminyaka emingaki ingane. Nendaba uyayithanda unjalo nje. Asenzele ukulungisa la naye mhlawumbe umfowethu esihamba nawo ugatsheni ehamba egculisekile uma efane azibone ukuthi akafanele kuba ubaba agculiseke ngempendulo azozithola nangokuthi ingane ikhule kanjani. Ngibuzela yena kahle. Uyithola ino 10 years. Ibino 10 years ingane. Kuze kube namhlanje. Shuthi nje kusuka ino 3 4 5 biyazi ukuthi ubaba wayo mina ubaba wayo washona. Injalo ke indaba mzimela wena gatsheni. Manje cela ukubuza mama.
umntwana kodwa ungathanda umuphi ithuba lokuthi aze ubaba wakhe. Uyamazi ke ubaba wakhe. Ngoba umntwana usekhulile mawakhe. Sekuzohamba adinge ukuthi alazi iqiniso. Uyazi ke ekhaya kogatsheni koNdlovu kunezinto ezenziwayo zenzele umntwana. Ukuze impilo yomntwana iqhubeke ihambe kahle. Bengicela mawakhe ukuthi ngimazi umntwana. Naye angazi umntanami. Ukuze mayidinga izinto zesizulu akwazi ukuthi uzokhalaphi. Aze kwanzima ngithwesa khona. Ngizoqala ngithini kubo wami. Kube kuyangambe ngizothi phuma uhambe ungambonanga kwakumbona. Ngoba uyafana vele nje nokuthi awukho vele empilweni yakhe kade vele washona. Noma uphila bengazi ukuthi uyaphila kodwa yena ngamtshela ukuthi washona. Ngiyakuzwa mama mntanami. Icala likumina nesono sikumina. Kodwa manje ngeke senzele ingane. Ngeke senzele ingane mawakhe. Lungile ngiyakuzwa ngoba vele ikhona izinto ingane ke yangihlupha kakhulu ngazo. Kwacaca ukuthi kumele yazi kubo. Kodwa ngaqinisela ngoba ayikho into ebengizoyenza. Ubungekho ngingazi nami ukuthi ngizokwenza njani. Ngakunika ithuba uthi ikwazi nawe uyibone uyazi. Ngingajabula. Owami. Awukhona vele la ekhaya. Khona bodi. Ubuyile esikoleni. Ngokuseselwa sithi. Sebeqedile ukubhala. Yebo. Kwase kwanzima kodwa ngizothini. Owami.